Sanibingelela ngenza kwethu kuye isonto ekseni nje namhlanje sohamba nesithatha uliya ngapha eGreat Town siyobheka umfowethu wakadladla owalimala engozini yomgwaqo wathinteka ekhanda. Simo sakho sokuhamba nje sikho sihle, but abameli bakhe-ke ababemenzela iclaim ba-recommend ukuthi nodokotela babo o-permanent brain damage ngingakwazi ukuthi ayiphathele imali zakhe, therefore imali efuneka singene kwi-trust account. But-ke with the grace of God ingqondo yakho umfowethu yaphinde ya-recover, alright, ukhona nje uyaphila ngokwethu ukubona. But nani-ke nizozizwela nanini uma sesikhuluma naye mhlawumbe nanini ni-decide ukuthi nimbone kusiphi isimo sokuthi ngeke akwazi nokuthi ayiphathele imali zakhe. Njengamanje i-condition ahleli kuyona i-condition embi, usana nomntwana omncane onengoduso, usazama ukuthi ayilobole ukuze izokwazi ukuthi imgade ngoba akunamuntu okwazi ukuthi amsize amlekelele, because indlela ayiphila ngayo udinga umuntu ozoba eguideni yakhe ozokwazi ukuthi abe caregiver eduze kwakhe. But it best ukuthi imali kakanayo onke leyo obstacles zakhona empilweni yakhe kwenza ukuthi angakwazi ukuthi anyakazeke. So imali yakhe ivale ku-trust account, but bazomnika u-3.5 ngenyanga, of which-ke he refused for that. So siyahamba-ke siyombheka with the help ukuthi sizame ukuthi singa-intervene kanjani ukuzama ukuthi simsize ukuze kwazi ukuthi uphikiseke leya report eya-recommend ukuthi u-permanent brain damage. So uma singakwazi ukuthola abanodokotela bangakwazi ukuthi baphinde bam-examine bathole ukuthi i-state of mind sakhe njengamanje sikusiphi i-state, therefore sicabanga ukuthi mhlawumbe ngakwazi ukuthi kuthola enye report, not ukuthi izobiphikisa but izobi-recommenda ukuthi mhlawumbe yes by that time kwakunjengoba babesho, but umuntu akene omuntu, umuntu okaNkulunkulu. So njengoba ngisho by the grace of God ingqondo yakhe siyibuyile yazi ukuthi iyasebenza. So-ke sizama lokho ukuthi sikwazi ukuthi simthole abanodokotela bazokwazi ukuthi basilekelele bamcheck-e bese beyasho bona ukuthi bathole ukuthi kanjani angakwazi nokuphatha imali zakhe noma cha. Ilokho nje ngenza kwethu sicela sihambe nathi-ke sihambeni siyombheka umfowethu eGreat Town. Siyabonga. Igama-ke bangibiza ukuthi ngothuleleni, sebangibiza kanjalo wena Odokotela. Nampela nje nona engahle. Ilona kahle? Thuleleni ya. Thuleleni? Thuleleni mhluphekile phela. Mhluphekile kodwa manje thungule. Igama-ke ngumduduzo ngamkhwanaze ngaqanja umama nobaba. Sila ekhaya sizobheka umfowethu kade esikhalela. Sesifikile mfethu. Wenze njani? Ukhala ngani? Mina ngithunenkinga ngaso. Ngathona ingozi yemoto ngalimala. Okay. 2014. 2014? Yeah. Yeah. Ngathi ngiyabala usenonyanga wesi-10. Ngalimala. Mangilungisela-ke imali amameli bami eGoli. Yeah. Mama mengilungisela amoqala amangiphathanga kahle, mama ngihlukumeza ngazi ukuyihambela upho manje ngiqashela mina imoto indlela ababenza ngayo nje engikho right. Ngase ngicina ngibayeka ngoba vele ngingade kungesimina uma uhambile wayokubona ucela ukuthi bengikhiphe imali yami. Ngishintsha ngathi laba abanye ngazi igama ngicela mhlawumbe ngingalisho ngalihoxisa igama lana abameli laba engigcine khona. Lisho ngoba vele bayenze iclaim iphelele lisho. Kroger and Potential Attorneys. Kroger and Potential Attorneys. Noma ngikhuluma ngizwana. Okay. Since ngoba ina head injury. Invoice yami ayikho right. Okay. Yeah. Yeah, Kroger and Potential Attorneys. Alright. Hayi ngase ngiyakubona ke lana uqala mama ngenza kahle kodwa nakubona mengifika mama cha ngicela ngingifaka phansi kwe-trust ngoba lapha mama bafuna ngifaka phansi kwe-trust. Yeah. Ngani ngifaka phansi kwe-trust imali yami ngicingele mina yonke. Bayasisho isizathu sokuthi bayifake kwi-trust yini lokuqala? Amasho ngizathu ma uhambisene wathi nina mmeli wami angazi noma igama ngalisho. Plus bahleba ngithi umuntu enza kahle. Ngoba nathina mina unowen Skumbi. Yeah. Yeah. Wathi hayi no. Ngeke ngifaka phansi kwe-trust. Imali yami uzonginikeza. Lo wesibili. Okay. Hayi. Ngase ngithozela ke no. Manje esho njalo. 21
Yeah. Hayi into ade benza ke. Manje okay ngoba njengamanje imali yakho izongena after 7 months ku-account yakho. Sizocela ukuthi uyininde. Manje vele ngenzeka kanjalo. Phela vele ngazi. Ngathi mina okay. Mina ngisho njalo ufuna ungeneke. Mase manje singanikeza yona ngoba siyakubona uphelile. Uma uhamba odokotela noma ufuna umahamba. Imali yeloni. Kamashonisa. Uma ngishonisa ngiyona imali yami. Yeah. Mase banginikeza yena imali. Wayithatha? Ngayithatha ngaphela vele manje hayi imali engaka. After lapho imali yakho izongena yonke. Ungena kumashonisa ngemali yakho? Ngemali yami. Yeah. Bakunika malini? Manginika 50,000. Yeah. Manginika 50. Lapha engikhona ngiyarenta eThekwini. Njengoba ngizorenta njena endlini ngisukela ekhaya anginalo lutho. Kumele ngithenge into ngasendlini ukuze yonke into yami ibe right. Mina ngikhona ukuthi ngisuke ngogibela erenki. Kufanele njalo ngiqashe imoto ezongihambisa kodokotela. Yabona. Ngiyehla ngenyuka. Angihlali ngedwa. Yeah. Ngihlala noma wengane. Hayi. Ngaze ngathi abanje ngenento manje ngiyabona. Nizivumelana amashino amasenzi. Yabona. So ukuthi mengeze imali noma bese bazonikeza after 7 months, 6 months noma 7 months ngoba sefungile. Emva lapho ishiya sezo 9 manje hayi imali yakho isi-right kodwa ngisitholele i-trust kodwa no trust ufuna umuntu esomthemba kakhulu ozowenzela kahle zonke izinto. Ngathi mina kanjani ngoba phela ngathi ngisho ngathi ngangifana ngaphansi kwe-trust. Mama ngitshela ukuthi trust leyo khona ngizowakhelwa indlu ngithenge nemoto ngibe nesisebenzi esizongisiza. Ngathi kumele imali mathi manje mama ngiyadokotela kufanele uma usedokotela usebe 500 rand kumina. Mina kufanele ngicele isinifu kudokotela. Mase ngima-40 leso sinifu. Bona bazokhokha half nami ngikhokhe half. Izona zonke izinto lezo ama ngasayikhuluma njengamanje. Uma ngabe ngifona ngimafona ofisini. Sele behleke bethi awukathi noyo. Noma sengiyinto njengelutho. Sengabe ngakhethi no angiyeke ufona. Ngoba phela vele obvious mangithatha ngale ndlela ne abathi ngiyona bona. Okay. So lento leyo nami iyangidida kanjani ngoba nami nginamaphupho enginawo empilweni yami kuma nje ngimdala eminyama mdala ngine-36 fana nami senginomuzi fana nginomuzi nginihlala noma wengane ngihlala sonke nesikhathi ngathi angizokwazi ukuthi ngithola umntwana ngoba yini ngizoyivikela ngingamtholi umntwana ngoba yini imali ngamna manje msebenzi amameli mami imali seningini ngasayi ngala ngikhuluma nomama no mama nomyaka sengicela ingane ngoba yini into zami sengawani ukuthi ngovela kini ngikhokhele usondle eduze kwami. Okay, mawuthi ucela ingane benisebenza sivikele eqaleni. Nasenze sivikele eqaleni ngoba yini ngeke ngikwazi ukuyisupport. Yeah. So mase imali obvious vele ngizoyithola sengiyitholile. Ngasa ngicela sabumela nayo. Yeah. Nansi ngani manje. Nginayo angikhona ukuthi ngisupport ngendlela efanelekile. Yeah. Kuhlungu ukuthi awona ngathi president. Bayazi uma sendawo ngathi president. Khona manje indaba zami ngeke ngihambe ngikuma public. Unoma ningibona njena abameli bangenza kanje. Kodwa manje ngumuntu omubi mina. Ukuthi anginalo iqiniso nase mndenini ngokubonga mamnomina. Ngifana phela ngokhokha. Asondelene. Yonke lento into nje engihlukumezayo kakhulu.
engazi ngaphela ukuthi ngenza kanjani. Le trust account okay isiqala imali bathi yaphuma kaRafa. Ngarafu. Imali yakho nje bathi malini kwameli. Imali yazi ungadina nginoma konti na noma angithandi ngisho phakathi. Okay. Nonto yahlupha. Afuni. Yeah. Bathi ke izokunika malini lento ze trust account? Mase izokunika 3,500. Yeah. Each and every month. Ngiyayibuza ukuthi okay, ngoba mina ngiyengivune nje. Mina ngokuthi ngivune la. Mina ngabe ngivuna fanele ngiqashe umuntu ngisuka na 600 rand. Ngiyaphi? Ngigrade noma u600 rand ngicela uzongiphelezela. Uma ngiphela ngibe nane manje 50 rand ukuthi nomuntu ongcone ethi ngikhuthi noma mina ngithula kanjani. Ethi ngikhuthi ngafuna ngisize ngiphelezela. Anginawo angikwazi ukwenza lokho. Yabona. Le mali ngihona mina ngihona 2,090 rand. Yabo nje ekhaya angikhiphi ngishisa ngale mfufu noma ngoba ngibheka usifane ngihambe ngovela ikhweni nami ngane mali nginikwa niyasasa ngibhajetha noma fanele ngihambe ngovela nekhaya manje angikhiphi lutho uma ngabe ngikhiphe no 500 rand ngawuneza ingane uma wawo uthatha wona ingane umuntu yakho phezulu umkhuhlane nama ngane uthi ngenze njani kuma ntanga umoya nomoya Wathi imali la. Uthi imali nginayo ofike mfuna kakhulu mama ngifuna lapha ofisini eCrofton phose njani athini sengimuntu ohlekwayo yabona ngathi noyo hayi menza unowena akekho uncane menza unowena akekho use high court mase ngicela ngiyibuza kahle kwenzakalani ngabe mhlawumbe indlela mhlawumbe amafundisi angafanele bemesiza kanje abantu ngiyathi bheka noma mhlawumbe mina ngingenazo uncane nento enzima kakhulu enzima indlela emangathani uma manje la ekhaya ngiphopheke kakhulu uma wengane nowefikile njena ngimizile mina ngiyahlala 2012 ngeke zami engeke uzongisiza ngasiza umuntu ofike wenzima kakhulu ukuthi ngifisa ufuna toilet Mana ukuthi awuphinde uthe ukuthi uhlala ensuku engaki? Ezo-12 ngingagezeli uma ngabheka ubuso wami ngiyaxemuka ngoba yini ngishiswa ilanga yonke lento Wabuthi awugezi ngoba awukwazi ukuthi uyigeze. angikwazi ukuyigeza phela ngane imali esenganweni Yeah. noma ingane zami ibheke phansi angikhona ukuyiphakamisa Yeah. Nginene nje mengekho umuntu uma ubhubhile umphathi woshukela angikwazi ukusiza umtholo wasikahlambe ngo12 mhlawumbe noma ngo1 ngifuna uwe toilet mhlawumbe ngibone isisu fanele ngize ngicela umakhelwane bana ngendla ngimfone nama minutes ngicela futhi uzongisiza umuntu engibuza isikhathi nje ngicela ngithi mina 12 noma 3 Last week ngathi ngisama ngomisa. Ebusuku. Mangosikhatsini mangu22. Ebusuku. Ushintshene isisu. Wavuka wenza uzongisiza. Manje la impilo ngiphila ukuze ngimonte. Angazi mhlawumbe kwaba imfutha ngiphile emhlabeni. Umzimba. Umuntu mengena endlini. Ngibe namaklonti yasi. Khontazwa yizo. Khontazwa yizo esimeni. Inangishise nize niphele kuwena unene embhedeni. Kwenza isikhathi mhlawumbe ngiphume mhlawumbe ngathi ngithi ngithamene isicanga mhlawumbe kusafuseka. Umfowethu lona ungisiza akekho. Wahambile wayihlanzeni wafuna inkomo. Zikude sekudeni.
izulu ezishintshe ngisengigodone ezithatha ingoma engivese ngihlele emnyango ngimathi ngihleli emnyango yonke lento uma singafika ngithani angazi ukuthi ngomthetho sikhona isiphetho salento kahle kahle udinga i-wheelchair ahlale ngoba ne-wheelchair ngabe ngiyayiboneka awunazo nhlobo anginayo wheelchair ngiyayiboneka esibhedlela bathini we-clinic bekubona kanje nayo clinic nginokuthi ngiyibone into efana neyasihlaza sithi sifuna kodwa manje ngibone ngami ngo-wheelchair so mhlawumbe nami nesicelo nani angazi ngidlulisele phambili ngeke ngibaqambele amanga mana khona sikhuluma nge-wheelchair nje yona indawo ikhona indawo ethi i-wheelchair ungahamba lecela lo mbuzo nemuhlanga angikho kwandawo ngizobona i-toilet nani lapha ezansi angikhona ukufika i-toilet ngisebenzisa ibhakede kanti labameli babenzani bezenze i-trust account phela awusho umthetho ukuthi kufuneka beze bazobheka nala be-trust account indlela ohlele ngayo kuyona indlela ohlele kuyona ukuthi i-right yini ekutheni ukuthi ungakhelwa i-wheelchair ingahamba yini la i-bathroom ofuna ugeze kuyona ibe i-condition yomuntu olimele njengawo nabona amameli angimazi kanjani uma bhange ngisho ngena ema-ofisini akhona umabheka umathembe ngoba niyenzwa ngisho itiye wenze yonke into kanti mambe sesikhomba sini abameli wenzela yonke into unezwa itiye noma kuthiwa angisenze odokotela manginikeza imali R100 bese uzothenga ukudla endleleni mina nginembuzo R100 nona uqhamuka methi hayi wekhampani ngithi okay it's fine akho mali mali usuke uzothatha lo mali mase egcineni masho njalo manje ufisa sikusize ngakho ikuphi ngifisa ngisize ngakho mina kodwa umdungu uthi udaba nami nono nikhona ukuthi nixazulule menzo khona nixazulule ngoba nginomuntu inkinga eyiningi wesixazulula ngixazulule khona imali yami yonke emuye isengiyena uma ngabe mhlawumbe ukuthi laba abameli bona lapho bafuna ukuqala phansi interview anginankinga nakho nokho okufike kubuhlungu kakhulu yini into engayizwa ukuthi mina ngidla ama-drugs mangabe ngimuzi umufi na udokotela msho njalo mase ngidla ama-drugs mase ama-forms walahlile walahle ngafane ngiwabone ngimbone udokotela engihambile ukuthi imuphi ukuthi ngidla ama-drugs ama-drugs wadlala nje wathengakephi odokotela athi ngibahamba lapha ngiyamagumula mina noma ngi-interviewa ukuthi mhlawumbe wangu-test egazini noma wa-check Inqondo wapha nama-psychologist kodwa nje niyama-drugs yona yangihlukumeza kakhulu ngabona ukuthi indlela ukuthi bafuna ukungena ekutheni ngifuna ukufaka under trust wathi into ama-drugs ngantoni anganokuthi yini leyo mina i-drugs anganokuthi yini even ugwayi ningazi mina wasekuqaleni ngiseyingane encane ngingangithi yini leyo mina okay mjaba okay manje ufisa sikusize khona ukuthi ixazulwe lento ye-trust account hayi ngifisa ukuthi ngixazulule ngoba uyabona njengamanje madedene igazi manje mangifonela namavika adlula mabefona ngathi mina uyandibona ukhuluma nami mina sengithatha abameli nokuthi ngikhuluma nani nje efavor nale ntombazana manje qinisile nayo efavor manje imali ncane fona ungayivali yeah ngase ngikhuluma naye nomeli bathi nomeli no trust yeah intombazana mina yathi hayi ongcono bazongenza 15,000 iyakhushulwa manje izokwenza lo 15,000 ngoba lafuna kuba okhele indlu la kuqala before kuze kufike lapho akulungisele indawo ohlele kuyona kuqala nomuntu ofuna kabe i-guardian yakho uzokugada afuna bamkhokhele i-trust account before kuze kufike kuloko ukuthi bakunika malini hayi enento nje phela ngithosa umzimba omkhulu ngoba makhona uma ngitshela ukuthi hayi no uzothola imoto
Izoxoshwa phi imoto? Angizwa? Izoxoshwa phi imoto? Manje bazongithengela phela. Bazongithengela imoto, bangakhela umuzi. Bese uma umuntu uzongigada, uzomele ekhokhele. Awu. Nakho ngifuna ukuhamba ngavuma ukuthi nayi kulungile. Angivumanga. Ngoba ngathi ngifayela trust. Ngoba no way ngikhulumile nawe. Ungangifaki ngaphansi kwe-trust. Okay. Ake sizwe ngapha sathi Ndoma.